Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha uphiwa isinkwa. Uma uphupha uphiwa isinkwa, lokhu kuvame ukukhombisa izinto ezinhle ezizayo empilweni yakho. Iphupho lesinkwa limele impilo enhle kanye nempumelelo. Ukuphupha uphiwa isinkwa kungasho ukuthi uzothola okuthile okuhle empilweni yakho, kungaba yithuba noma ukuthola usizo kumuntu thizeni. Leli phupho lingabuye libonise ukuthi uyahlonishwa noma uthola ukukhuthazwa. Kodwa-ke okubalulekile ukwazi ukuthi usiphiwe ubani isinkwa nokuthi uzizwe kanjani ngesikhathi sephupho. Uma uphupho unikezwa isinkwa ngumuntu omthandayo, kungabonisa uthando nokuxhasana. Ngamafuphi, ukuphupha uphiwa isinkwa kungaveza amathuba amahle, impilo enhle, kanye nokuhlonishwa. Leli phupho liyisibonakaliso sokuthi impilo yakho izoba yinhle. Siyabonga, nisale kahle.